Lento Bishop lento yokuhlaseleka kwezimvuselelo into ekhona. Ikhona. Angithi nceko. Yo. Akukona ukuhlaseleka kwemvuselelo. Mawungabuza nje. Mathiwa singakhuluma iqiniso. Asikuyeke nje nceko enkosi ukukhuluma amanga. Masingakhuluma iqiniso elimsulwa. Umuntu kaNkuluNkulu oshumayela ivangeli uyazi ukuthi uyahlaselwa. Uyahlaselwa kakhulu futhi lento ifuna abagcotshwa. Yeah. Angisho abantu bamagama mina abapostoli. Ngisho mina umuntu ogcotshwa uNkulunkulu. Umuntu ogcotshwa uNkulunkulu uyalandelwa. Ingabe ulandelwa ngesifazane? Ingabe ulandelwa ngemali? Ingabe ulandelwa ngempakamo? Zo 3. Yo. Fethu. Imali ingozi kwiministry. Isifazane siyingozi kwiministry. Impakamo ingozi kwiministry. Iyona ke lento limaza abafowethu. Usathane ke wayibuka lento. Wabona abantu abashumayelayo baswele. Avela thatha intombazane ayilethe kwiministry. Intombazane emeke yangena phakathi kwankosikazi wakho. Now inemali isuka imdudula unkosikazi. Emfethu ngikutshela iqiniso iyamdudula unkosikazi ayomale ukuthi unkosikazi ibe seyiqala ke le ntombazane ishaya umthetho. Angithi nemali. Yo madoda. Ifaka imali. Isuka ithenga inhliziyo yakho. Uyabo? Hayi ngoba isuka ithanda mcotsho. Isuka ithunywe isitha ukuzo destroyer iministry. Wonke ama ministries uma abapostoli abashumayela ivangeli bengaphumela obala bengaye ebantwini baye kubantu bakaNkuluNkulu bayocasha kubantu bakaNkuluNkulu achaze athi mfowethu ngiqala iministry la ngihamba nonkosikazi unkosikazi angisamfuni masekula unkosikazi uyangidina masekula iministry yami mfowethu ayisaphili iyagula bakhona odokotela bebengamlapha manje akuhanjwa mase ugwazekile isipikili isho ukuthi uSathane uyawathumela amadimoni naye lo thunyiwe usuke engasi ayikho intombazane engathi nje enkonzweni kuyakhonzwa isithanda ubishop hayi nceke inkosi ngishumayela kangaka sekunentombazane esengithanda la esontweni hayi ngoba ingithanda ithanda uJesu sometimes kumina lento izihlulele kuphi enyameni idestroy ke manje umshado wami sengizothanda intombazane ke manje umkama ngisamthanda usemubi noma kade emuhle angisamthanda yini yenza lonto isitha njengalokhu usisi lo wayechaza lo ubumbuza ukuthi uba destroy kanjani ama ministries kaphela kanjalo aphela ngenxa ukuthi awubi nalo iqiniso usuku usaba mcotsho uyabo mathwanye manje ngumbishop ngumbishop angithi Yes. Manje njengoba ngumbishop nceke inkosi ngine ministry uNkulunkulu engibeke uministry engaka uma kungenzeka manje ngitholana manje kuvezwe ihlazo lami uthi mina ngidlala nabantu besifazane injani leyo nto ilimaza abantu abanganani ayilimazi ministry yami kuphela ilimaza abantu bonke ngoba kunabantu abase faith mission abebengethemba kunabantu abase Assemblies of God abebengethemba kunabantu abase gospel abangithemba egospel bangibhekile ukuthi uhambo lwami lunjani angithi uyayibona ke kufanele ngihambe phambi kwabantu nginjani ngingenacala ngigada unkosikazi wami okokuqala njengoba ngiphuma nje akube unkosikazi wami weneme ngalento engiyenzayo ujabulile ngoba uma engajabule unkosikazi ingaki sithi asiqala la ekhaya sizo destroy umusi ukuthi ukuze kufele la verse elithi umuntu uma efuna ukushumayela izwi likaNkuluNkulu angithi uyabona ufuna ushale phaqalephi la ekhaya so uma ngifeyila umkami ngeke ngime epulpit umkami ngame epulpit ngimfelile uzobheka phansi ngilifeyilile ke nebandla lakhe angithi uyabona ingakho ke abapostoli nababishop nabefundisi nenceke zikaNkuluNkulu nceke inkosi abekho abantu abadinga umthandazo njengamadoda kaNkuluNkulu amadoda kaNkuluNkulu asengxakini enzima akulula ukwehla kade sowuphezulu ayinto engelula sengihamba ngeimoto ezinzima ngiyahlonishwa ngiyaziwa uzosengilale ehotel nentombazane uthe buya lapho unamahloni uma umbone seshumayela kakhulu engaphenduki ukufa lokho spiritual feel abesefuna izinto ke zokubulala unembeza afuna amawayini iqala lapho nje iwayini ashaya iwayini elincane
ashaya amaklasi amabili abeseshaya kuya ngokuya aqede fileke mfethu. So ngisho ukuthi usizi lo nje bayebeka ziningi into ayikhuluma eziqede umsebenzi wenkosi. Yo mabishop khona ufuna ukueda kuloko. Hayi. Ukuthi iqiniso lithi uma ngabe njengami ngizokhuluma ngesidini lami njengomama ukuthi uma ngabe ukuthi uNkulunkulu kwenze umama ukuthi wagana inceke ube umuntu othandaza ngempela ngoba ikona okwenza ukuthi noma impi ihlasela odingabi nawo amandla. Yes. Ingabi nawo amandla ngoba ngiyakhumbula mhla ngale date kakade kuzobanjwa deliveryshwa uNonkoliso. Sigange ku 40 days ngalo mina. Gange ku 40 days ngiyakhumbula ukuthi ezweni likamoya. Uyazi ngangibona kwakuyiringi eyiphuma la. Iye kusho ukuthi yena ubaba wevele akhava angathi useglassini wengathi useglassini move nalo le glass. So le ring eyiphuma la iqonde ngqo kuyena ithi mayifika kuyena kuba ngathi umuntu uyiphebeza ayibuyisele emuva lento iphinde futhi kwazi kwabe kathathu iphuma iqele liye kuyena ifika ivimbeke lapha iphinde ibuyele emuva kodwa kuba ukuthi uNkulunkulu akavumanga ukuthi ngibone ukuthi iphuma kubani le ring kodwa ngangiyibona isuka nje la ithi iqekelele iyepulpit iqonde ngqo. Yimathatha. So kanti uNkulunkulu ke into iveli khona la uNkulunkulu kwasebenza ngendlela asebenza ngayo ke ukuthi ke akhululeke lo mntwana egameni lika Jesu. So umkhuleko ke ubona ke uvimba zonke lenkinga owabakhuluma ngazo. Ukuthi indoda inceke ivikeleke ubiza nje ubiza umthandazo. Awukwazi ukuthandaza makhona ingxokozelo. Manje ingxokozelo nje ekhaya angeke uzokwazi ukuthandaza. So uNkulunkulu naye uhlala enhliziyweni. So manje inhliziyo makuyonakala awuzothandaza umthandazo yapi. So make kwaba nenkinga lekhaya ayikho into ezohamba iyoshumayeleka ngaphandle. Ngoba vele sisiyazi siqedile ngawo. Vele uma lapha ngenkani uzobe usuzimele nje kodwa uNkulunkulu enizobe ngekho kulo yona. Uzobe semela igama lakhe uNkulunkulu uyahlonipha. Uyalimela kusale semela igama lakhe ngoba uNkulunkulu ukuthi awungathi masuphumile ufike ubuye ungasebenza kodwa usukuzenzela nje into esuke ingekho.